Bakazi. Abantu siyaphila nje. Ngiyaphila mkhulu. Kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana phela. Kuyahlangana. Senze ngapi manje namhlanje? Oh, kushuthi ke i-total ke ayikho ngoba manje ngoba sebenza nje ngoba hlala one. Kuyasebenza kodwa. Siyasebenza. Okay. Kuba ubani igama? Baba uLibhukudlami. Wakuphi nendawo? Wasexhobo eKellisburg. Oh, Kellisburg. Oh. Kuba ufike nini la? Baba la eThisha. Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. 9. Ubaba ngabe wayenzeni? Icala lami Urape. So that kuyahlala. hayi khona la kuyabhanda into. Khona ukuthi ukuzisola kuloko kwakwenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze. Oh. Wenze ngane kuphi? Awulenzanga icala. Okay. Yabona mfethu masiphelile yonke lento kaThamara bafethu kusamele kuyekujulelwe bafethu kuvulwa ama live kukhulunywa istory salo baba lo. Lo baba lo uthi uboshelwe into engayenzanga bamqambela amanga kwathiwa wa rape ingane encane. And lento le angazi noma uthi waboshwa ngo2009 is 2025 manje. Usamile lo baba lo ngekhamaso ukuthi mfethu angiyenzanga le nto leyana. And uyambona mfethu ukuthi akayenzanga lento le mfethu lo baba lo yabona. So ama cases akanje mfethu nasejele mfethu mesiyasiwabone mfethu yabo. Thola ukuthi umjidane ethi nihleli mfethu abihlika inyembezi mfethu yabo. Tsoye ropane khipane the bafethu yabo njengoba ngidonsa la ngidonsela uma ungidonsela into engekho zithini. So hayi ingane ngangithandana naye uma wayo wayengangifuni mfethu yabo. So bayihlohla ingane kwathi uma ingafuni ukuvula icala uthi ngirepile bazoyixosha mfethu lo edladleni yabo. Omunye izimfonela ingane lapha ejele mfethu isho ukuthi azithandwa sami ngahlohla uma mfethu yabo. So nami ayingekho into angangayenza ngoba ngangisamncane wangixosha uma mfethu yabo. So ingakho mina ama 2000 ngingawafuni ama 2000 mina. Angifuni yabo nje 2000 angilifuni cause once umama we2K wa find out ukuthi ujola nengane yakhe uzavela epolice station akuvulela icala athi ingane uyirepile athi ingane imingafuni ukuthi ufakazele leso statement uzosixosha yabo. So nawo ngeke mfethu uthi mfethu nawo mhlawumbe ungakahlanganisi kahle empilweni usunengane osukipite nayo ngenxa yokuthi uma wayixoshiye ngenxa yokuthi umiqhema yabo nje ejele mesihleze siwabona ama case akanje mfethu. Umjida ehleze ekhala inyembezi mfethu ehleze tetema umjida mfethu yabo. Azamqinisa amarobhantu ayiqina idolo ndoda akusekho kubuyela emuva wante uNkulunkulu yokuphendulela. So nje mhla siphele istory saThamara bafethu kuyomela ikhulunywe lento yalo baba lohlele ejele boshola into engekho and in the state simnika isinqephezelo because ngiyazi ukuthi ayikho into epowerful njengo TikTok. Wathi into yafikele ezandleni za TikTok sawathi ukuyishubisa into izithola iattention umhlaba wonke jikelele. And ngiyathemba ukuthi niyazi nani ukuthi uTikTok uphethwe amaZulu. Ngithanda ngingathanda uTikTok waseKZN. Wathi istory salo baba lo saphathwa amaZulu kanje ngizonyakaza eSouth Africa. Ayiphele lento kaThamara. Uthi ubaba Dlamini lo wasexhobo ithi intatheli mayibuza ngokuzisola uthi yena cha ukuzisola kumina akukho ngoba icala ngilenza